Sure. This is your boy because we're back with another banging episode of Smugazas Alec. It's always a shoot. So today we are operating a double blind date. So Namaruza itu Anbuzan Makama Angelan Wutsintlalapi. Please guys, don't forget to watch the video. And don't forget to like, comment, and subscribe. 2 more guys, I'll drop more. It's always. So, my sister, in the reflect mfana. Mfana, okunyoba ngakungabuzanga. Bangina. Nomfana ungathanda amanzi. Yeah. Well. So, when my sister in the reflect mfana. Mfano hamba ngezinja nomfano unuka amaphaphu. Yeah. So wena nje in red flag ucherin Intombazane mfana mina ngishaye ngeplay job. Ngiyangithola. Yeah. And ngifuna umuntu ovita peace Brian. Enhle kwinhlobo seyangena like imfithu ngisachoose no so. Yeah. You don't care my man. Okay. Ukupule voice ne. So sizokuzwa. So when my sister ini like ufune type njani? Mfana o clean. Oyazi indawo yakhe angadependeli kwabanye abafana. Yeah, omude abe light. Pen. Wena? My sister. Mfano omude mara not kakhulu angabi dark angabi light. Yeah. Wangathi nonke nifuna ama pool light. Nifuna ama pool light nonke ne. So wena nje ungawari mina ngishoot ne. Mangiza ngizokucheck yazi ngizogcoka yini? Amakwayikwayi ukuthi ngibende. So wena John Charlie kupukwale laba yarasa lesa. So wena nje ufuna ichero njani? Ishintana ngifuna ichero ntwana ozongibheja nge5 hop ntwana. Ngamthola musi. I tire. So ungagezi mara bene 5 hop. Awungunderstand ukuthi ngithini ntwana. Ageze mfethu. Yeah. Mara ngacuwe kitong. So king green flag like komshmani. Mfana wazamanzi. Onuka kamnandi. Anganuka idumu ne. Angifuni mfana onuka idumu. Mara mina nginuka kamnandi mosithini ngale ndawo. Kwamema unuka kamnandi ngikuze ngila. Kulapho ngisondele ne. Okay ke. Ungawari. Pel. So ini green flag mochela. Green flag macala. Umntana ocebisa amathisho like ngimfundo ukuthi ngizotsapa ngobuso bakhe. Macala green flag like integral mochela. Green flag I think ne metric. I think nani metric ne. Ungawari. Wona uzongisa esikolweni ne. Ane? Yeah. Cela ungifundise konje betheni? Awuzwanga. Nesilungu mina ngisazi mina. Wazini isitsonga? Yeah, ngazi isitsonga. Ini green flag. Kuyinyonyani. What are you fucking saying, bro? Don't make me nar baba. Angifuni ukuba yina. Manje. Esilungu. Kancane. Strong language. What strong language guys. So it's yeah. Tamaso. Yeah, so my sister when I in green flag mfana. Umfano clean, umfano unuka ikoloni. Yeah. Pen. Mina bheka mina nginika ikoloni mina. Awufuna ukuthi ngikuthengele yona. Ngishap ngeyakho. Uyayazi? Ujwayele le ama taxi driver ngakubona. Makusha wena. Yeah.
Awuyazilimaza shem. Mina ngiyazilimaza. Ngifuna ukuthi ukhumulele mask leyo ngizokubona face to face ne. Ngibona wena. Ya, awuparat Afrikaans masiceda yini na. Unobuso obuqinile. Wona ungashaya ngobuso ne. Abafana bangathi bazongiluma. Engathi bazokuluma ne. Mina ngiyaluma. Ngovola nokufuna. Ngovola uhlala uzitshela manje ukuthi hayi eyamnyaka lokela ngeke izinto. Ya vele neke izivuthe ukuthi like awushisi. Uyashisa. Ungakhulumi ngathi umatsiri and stuff. Mina ngikhomatsiri mina. So Nasengimela ukubona straight. ngibona straight ne. Ukhiphe lesifebe sihlafunyayo lapho silahle. Ngithengele na. Okay, behave guys. So bengikuphi? Ngicine kuwena. Okay. So nje between the two le eyipho bona ngathi type yakho. Macala ngimele bakhumula ama mask ngathini mfethu amahoho uyambona lo khuluma kanjani mfethu ngathi ukunye tamatisi. Ungangifanisi nalama gotsepha wakho la obotshola nawo. Mina ezilong kade ngibabhebha wena ngizokwenzani? Ngidlisa amabo. La kimshem. Uyomisa imbobo uzivulekele. Ngomisa umbobo uzivulekele. Sima kahle kahle awufika ku G-sport kunjani. Yabona mina ngisine ngizokushaya uzushake mntana abantu ne. Mina ngizokhathaza wena ke. Ngikhathaza mina Okay, okay. hlisani kancane. So my sister umrate ngakho ukaya 0. Why 0? Ukhuluma kakhulu. Akukhona ukuzibamba. So wena nje umrate ngakho my sister lo ngapha this side like more kule side lelama. Famba tlelo lo ngirect inchumo lo 0 na. Why 0? Why 0? Ngoba ngithe 0 that's why. Not ukuthi like uthe okay uthinga ukushayinisa nyana ne 1. Ngiyashayinela ngokwami angazi ukuthi ufuna ukungishayinisa ngani ke manje. Kuwe mina ngishayinisa wena ngoba ngisho mbashe. Mina ngibashanga mina ngigaya 1 leyo ithole ukuthi M3. So yazi. Anginazi. So inani yepi? Inani yekuphi? Hayi vano nalomlomo wakhe ukhuluma kakhulu nje. So my sister lo ongayi yena umrate ngakho 3. Why 3? Why 3? Ngikuthi angakamboni. So i7 yepi? I7 yekuphi? Lo mfethu akakhulumi kakhulu ngithola kodwa ngimgaya 3. So it's inkaye zokaya 3 minutes ne ukhuluma nabo ethu uzobuza lo mbuzo ubuza nalo yabona ambuzanga ukuthi ungirate ngakhe lo mbuzi. My sister umrate ngakhe 1.7. Then le ini 8.6 or 8.3 yepi Hambe nomoya. so njaya mya kufa 5 minutes ne 3 minutes ukhuluma nabo ethu ubuza lo then ubuza nalo ane Sure. Hello maphaphana. Ngiyakubulisa wena. Maphaphana. So ngiphe negama. Yeah, ngiphe negama ukuthi like ukhuluma kakhulu. Ngiyaspeeda ne. Ichefisi le hlafunyana lapho. Yini? Stock seat. Okay, ngizokuthengela sona masiphuma la ne. Siphuma kuwa ngesifuni. Wasifuna ufuna siphi? Ngama nokuzithengela mina ukuthi ngithengele uwo. Awuna mali man. Ungazenza ngathi unemali. Usho kanje? Yeah. Ngikayi5 wapho manje ngicwale ngawo. Angiwapha amaphari imali. Amaphara, I'm not a para, bro. Ngibhekise kahle. Ngizokubona kanjani ngifaka imask? Uyabona ukuthi uzobona bheka masikhumula ama mask uyabona. Wangathi uchalishi kanje. Mawubona kanjalo njalo ke. Siphume kuwe sise. Ungenile kanti. Yeah, kade ngingenile. Khumule le tongo igcokayo ngathi yakuphaphisa. Back to Limpopo.
Hello muntu othulile. Mina ngibuzwa ukhulumela phansi nje. Ya, ungakhuluma ngathi uya DJ yaphela. Khuluma kahle. Hello yakhona ngathi uyalo ngathi use stage. Khuluma grey. Sharp. Ngishapha phela. Mina ngi-soft and free ngithola. Nteteko wangaya 0 bani? 1.7 Ya, wayongaya yona lento le. ngoba engathi asiyi-type. Akusiyi-type ne. Makusho wena ngiyathemba ukuthi like awuletha amaphela endlini. Wathula yini? Next. Umlomo wakho unginukela kabi. Ukunukela kabi. Mina ngigeza amazinyo kayi3 so abantu cela ungangiphaphile. Nawe ngathi uyaphapha ne. idumi ibhakwa la ekhaya ngazi ukuthi amaphela maphi. Yazi amaphela wapi? Ela walithi ekhaya wena. Mina Ya. ngcono uma uzoza nespray idumi so aspraya ngithi azofa. Wena uyaphapha mara wena. Isitali samantombazana vele ukuphapha. Isitali samantombazane ne. Wena uphapha ukudlulela. Ukudlulela. Ngithi ungidlulela. Ukuyenzani? Enhle kona yakakamela wena. Ngiyakhakamela. Ya. Ngithola ngikulokugagamela. Ngibamba. Ngibambe kuphela. Hayi. Ngifile ngithi uthi uyangibamba. Yini? Filmi baba. Unani wena engaka? Nginezinto eziningi ngidlula wena yo. Angibamba amaphara. Amaphara. Utshena le phara lekade ujola nalo ukuthi alukupija ngizwe. Wena utshela amakhaya lawo bewangakuniki kamnandi angithi. Mina lekhaya akaze la nginika kamnandi. Uyasona uyithi mina noodles zonke into yizimnandi. Oh, that's another part. Of the bar. Ya, ngi2 minutes. So ngitestile. Ngithi ngitestile na. Ngitestanga. Ngifile kanjani ke? Angithi ngibona ngokuthi uyaphapha. Nguthi ngiyaphapha ne. Nokuphapha istyle samajita. Okay. Bengazi. And mina ngiyaphapha mina. Uyazenzela phela. Ngothi today ngithola like ngirelaxile, ngithola ngifuna Relaxele ukukhuluma bani? kakhulu. Ngirelaxele wena. Ngisekhipha lesifebe sihlafunyayo lapha emlomeni. Sanginyanyusa yazi. For yini? Wasihlafunya ngathi sivele ngikuyekela. Uzungulume yonke lithuthi. Ngize ngikulume ne. Angizokuluma vele. Unini ukhuluma? Ngunini ngikhuluma? Yini? Ngithoketive phela mina. Ngicela ubuye tu. Angabuya abuyeleni. Safuna ukukhuluma nawe. Unukela kabi. Nginukela kabi. Singikusondela. Hayi. Bheka wawubaleka. Wawubaleka. Ukuthi like eish ngiyakutraumatize mos. Ungakangiboni nokungibona. Amakhaya. Aha. Ngizwe. Bona bheka phela wena. Ukhuluma ngakhona ngithi ne. Bheka. Ufihla nesmell somlomo. Ngifihla nesmell somlomo. Nabantu kakhulu laba banokumlomo. Hayi makusha wena ne. Makusho. Wena phela nida kwazi ukufunda uze nama cool box because you are too hot. Ukuthi uzosmell sama ice ngithola. Yes why? That's a bar. If Bega, they don't feel it, yes, they are why? not hot like us. Yes why? Bheka uyakhuluma bamba amathatha. Okay guys, so you ready to travel? Our Steve. So when you're ready, my sister, when you're ready, taman. So guys, the show is about to start, so don't forget to like, comment and subscribe. 2 more guys, I'll drop more. So okay, my sister Mkulupegeli, when I chonga fats, chonga hands, yeah, hands. So down there. Yeah. Yeah. You understand and feel. Yeah. Okay. So we will be counting down, guys, from Mangit one keep my mask in. 5, 4, 3, 2, 1.
So okay, background yeah, my is a player. So hlekile. So sikhalele masewenza so. Esho ukuthi ngitraumatize yabona. Kade ngazi ukuthi ngizohlangana nomuntu omuhle kanje. Manje Muhle wena. Angawari ngizowafuna ukukhuluma neke ngikhulume kakhulu. Okay, so I'm rate ngakhi? 7. I3 yepi? Nabuwa haholo. Nabuya kwahulu. So wena umrate ngakhi? Cela usukume. Ngifuna ukubona something. Ubona? Angithi usofuna umuntu omude manje mina like ngifuna ukufita ukuthi like mangigcoka amakwayi ngizofika na. Mama baqeda. Mabaqeda hayi mina ngifuna ukubona manje mina. Okay, so umrate ke for manje. For manje ne 5 my god. 5. So le fanyi fenye yepi? So le 5 le yepi? Le 5 lenye kuphi? Ngithi uhlafunya snacks le chippies macala eish. So ihambe ne chippies. Yeah, ivani chippies. Okay, so 3. Ungasabe khuluma. Hayi utenukazi. 3 iyenzani 3? Hayi style sami leso ngithola. Ayila ama fireball. Yini lento le icebise ebusweni. Wena ucanga ukuthi yini? Ngibona ngathi i-castor oil ngicela ukuyigqibisa kwamalast ngifuna ukuyigcina. Amabanda. Futhi nasempedeni awushisi nokushisa awuqualify kahle kahle. Angiqualify kuwe ne. Nama ngibhekile kimi ngekuqualify. Yini kanti onoshaya ngikhanda lomntana lapho phambili. Back to Limpopo. Wena ucabangeni? Ngicabangeni? Ngicabanga lento uyicabanga. La wena ngikubona usokuthi awuna ngisho. Thingithuna. Hayi thula. Khuluma enhlekehleke angathuli. okay. Baba khuluma talk baba. Talk baba. So Talk. lo my sister lo ngapha umrate ngakhi? Hello. Right mara wena. Bheka ngiyashota. Wenza ile lo noyifakela. Le plaster lo uyifakela. Ngifakelane. Cha ungawari ngizoyikhipha. Angazi ngathi ufather of 3 okwenzakalani. So my sister. So wena umrate ngakhi uDiman? 0.5. So why? Ngathi baba umuntu. Ngayikhulumela phansi. Ngathi baba umuntu. Okay. So okay. Ngathi ngobaba umuntu. Wabantu. Wabantu ne. Angubaba wabantu mina. Understand. Awuyilwane inhlekenhle kwamaphelo ngithola. Yabona. Yila ukuthi umngane wami uzowaletha. Yeah. Bese wena uzana nedum le ifake empahleni. Mina ngizanidume ngithola sofika lapha sidume ngithola. Ziwe zonke lezi zinto. Yabona? Manje orini nasempahleni zakho bekunamaphela wayigcibisa empahleni idum. Maybe. Yeah, maybe. So ikoni second date. Why? Ngwantisi lo. So ikoni second date jam. Hayi Brian ayikho. I don't do that shit. So my sister uyayithanda lento oyibonayo? Why? Hayi khuluma ungasabi khuluma. Feel free. Feel free. Khuluma ungasabi. Ngimubi. Ngcono ngoba uyazibona. Ungakhohlwa ukusho nokuthi unokumlomo. Bana. Nginokumlomo mina.
ngishilo nokumlomo phaphisa elamehlo la wakho la uyawuzwa awamaya wethu aswashela awakho awami yini ushaya ngamabhulu yayi la nje nje mangibona kanjalo abakushaye ngepipi ebusweni mtshele Chomi ukuthi akufanele mtshele ukuthi bakushaye ngento ebonakalayo ayijwabu umuntu onganane big print hayi mina ngiyile mina entabeni mina asubuzanga angithi like ngiyakhuluma ngithi umuntu onejwabu mina sengiyantshena mina bese ngiyile sitshela entabeni nathi ukuthi at least bamshaye ngento enamavens hayi ijwabu into evuleka ngathi lipstick ile yakho angithi ngigqubisa yona So guys, I keep line date, I keep second date kahle. So guys, please sengizozwa ngama comment gore second date thing or ayiyo. Thanks guys for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe bafethu. Sibonge siphinde sithokoze bafethu. It's always a show.